Uphiwo lwama-Hawks lubambisene nolwamaphoyisa SAPS kanye noluqoqa intela SARS lubhadame impahla ebezothengiswa kuleli zwe. Kulezi impahla eshaqiwe ngekho emthethweni kukhona nemithi kanti zingabiza inani lezigidi ezisishagalolunye zamarandi. Bathwe kabi abanikazi beyitolo eThekwini amaphoyisa engena ngesankahlo. Abasidlodlo babesemkhankasweni okugasela lapho beshaqe khona impahla ezikhumulweni zemkhumbi eThekwini. Kuthiwa esinye seziqukathi sempahla besiphuma eMozambique. Amaphoyisa agasele izitolo ezidayisa impahla engombombayi enkabeni yedolobha. We intercepted a truck in the harbour and we found a paracetamol suspension and also tablets which it is alleged to consignment to be coming from Mozambique. And upon questioning, we found that there were no documentation, so the truck has been detained. Le mithi igunyazwe ukuthi ikhishwe kuphela odokotela. Kodwa kulesitolo eThekwini itholakala kalula. Amaphoyisa abopha abantu ababili kuhlanganisa nowangaphandle. The products that are here, some are Schedule 4 medicines which they can only be sold on a prescription from the doctor. And as you can see, the Betasol, these are unregistered medicines which they are very dangerous as they are not registered. Laba baboshiwe bazovela enkantolo kaMantshi eThekwini ngesonto elizayo babhekene namacala okushushumbisa impahla engagunyaziwe kuleli. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.